Lalela. Yabo la empilweni akusibo bonke abantu abasifisela ukuphumelela. Abanye bajabulisa ukuthi kubona usizo siyalicela. Abanye kabazi kule mpilo kazange sayikhethela. Abanye benze ngathi bayasiza usizo masilicela. Abanye basifisela impumelelo ngamazwi kepha ngaphakathi inhliziyo umoni yaphela. Abanye kubeka ngabo ngabe zenza insuku kulomhlaba sezaphela. Abanye lalela. Abanye abazi kusesiyazi ukuthi makhona la siphazama khona empilweni bayahleba. Esikhundleni sokusitshela ngamaphutha ethu bayahleka. Ekugcineni babuye sebezenza abangani sebehleka. Lalela. Abanye benze ngathi baphoqiwe ukusithanda impaka midlala indima yayo ngiyakutshela. Abanye kasibanga lutho nabo kepha kangiyiboni into esawuphinda ingihlanganise nabo. Lalela ntanga. Noma impilo ingemnandi kanjani ungalenzi iphutha lokubukela omunye umuntu phansi. Noma impilo ingemnandi kanjani ungalenzi iphutha lokuhlekisa ngenhlupheko yomunye umuntu usasamekhala izinyembezi kasweli phansi. Ngithi nejuba ndiza phezulu kepha amanzi lwaphuza phansi. Lalela ntanga. Wena wayilahla mhla omunye umuntu engaseseyilutho kuwe. Izinto oshoyo ushaya indiva ukuthi zizofika kanjani kuye. Mhlawumbe usadida umcebo wesikhashana ngelinye ilanga unembezo yobuya kuwe. Unganemali nomcebo kepha saze wayithenga injabulo ukuthi udliza ihambane likapondo ngezinyembezi zabanye abantu. Akusho mina kusho umbhalo ungaphatheki kabi iqiniso mali kuhlaba. Wathi ugoga ngithi Imbongi yakacele njalo manje uqala. Mina ntana sengaba yiphadlana nje lo mfana. Angazi noma kwenza ukuthi ngeqiwa iziyalo zabazali empeleni impilo yasemgaqweni angizikhethelanga. Ikingini navensada nokusijaja nisibize ngamagama nize nithi singamaphara. Uthuka isimanga ngoba nenhlupheko kangiyiqalanga kulomhlaba. Ngaqala esiswini sikamama ethunjini esolazi ukufaka. Nempumelelo sengayicela emathuneni phela ubaba wangiletha kulomhlaba waqede wahamba. Ningathi uma ningibona ngihleka. La ihlala khona izinyembezi sezaphela. Sezadlula njengemvula sengasashi isikhukhula. Kwathiwa ngoba neqiniso empilweni kepha impilo kayizange ibe neqiniso kumina. Ngazalwa ngembethe ngafumbathisa isihlanhla ngesandla kwathiwe ngokubamba ngesandla kolunga. Kuze kube manje impilo kayizange yashintsha yalunga. Noma sengithandaza uJehova ingilosi yokulunga. Ngiyazi emqondweni wakho ngami nokuthi ngehlulwe iziyalo zabazali empeleni ngiyafisa ngabe ngalazi isu likamama. Ngiyafisa ukumbona ehleka emamatheka noma esediniwe thetha. Kana ngiyabazi ubuhlungu bongabi namama kepha lethu ungayibeke emqondweni ngelinye ilanga yokushaya. Kwathiwa ngithi Imbongi yakacele njalo mangiqeda. Settle